Sanibonani bakwethu. King Nuba loqoka kahle, ucula kahle, ukhuluma kahle futhi. Ngoba la ezweni ngeke ngakhuluma kahle futhi ngipostile ngathi intombi ayiphiwa imali ngoba uqhatha nedlozi. Bengiqinisile bakwethu ngisambile emazweni ami. Bengiwashilo ke seniyongixolela ke incekukazi eniphiwe imali. Ngasho futhi ukuthi imali noyigcina kwabanye nothi kuthina basezweni abaphila ngokweqiniso nabo. Hayi ke mina ngisho ke bakwethu ukuthi angizoyiphi intombi imali yabo. Njengomuntu obuya aphathe imali angisho ukuthi intombi ngeke ngiyiphi imali, but naku okumele ukwazi before uphi intombi imali. Okokuqala kumele ngemali mawuyithola ubheke kini ukuthi kudingakalani, ulungisa ikhaya. Mawuqeda ukulungisa ikhaya uzoyipha njalo intombi imali. Into kumele uqale uzenze lezo. Uqala ubheke ukuthi kwenze yini edingakala nje incane, ulungisa ikhaya. Mawuqeda ukulungisa ikhaya wenzani futhi uyokwakha umuzi wakho. Mawuqeda ukwakha umuzi wakho uthenga inkomo. Mawuqeda ukuthenga inkomo uthenga imoto. Mawuqeda ukuthenga imoto ubheka abafweni ukuthi badingani nabo balungisele into abazidingayo. Ubheka abazali bakho ukuthi badingani balungisele. If ukuthi bafuna ukufundisa ubafundise. Makuwukuthi mawusobafundisile uthola ukuthi abanye bafundile abatholanga ithuba lokuthi bafunde, abanye basiqedanga isikolo, labo ubakhela imizi yabo bonke. Abazali bakho, abantu bakini, abafweni bakhela imizi yabo bonke, bathengele imoto mabashoda ngezimoto. Bese mabafuna ukuganwa ubalobolele, bathengele inkomo, benzele konke abakudinga. Mawuqeda lapho uphumele omakhelwane ubenzele okuhle nabo. Uyabakhela, bathengele izindlu, bathengele imoto, kwenzele konke. After that ke sokwenze konke lokho ungakhohlwa futhi nabantu ophila nabo bathengele imizi, bathengele izindlu, bathengele konke. After that ke usungakwazi ukupha intombi imali. Nami ngisalinde leyo process ke bakwethu, okusho ukuthi ke ofuna ukuthanda inceke yasezweni akalinde. Ngoba ke imali noyigcina kulabo abathwele bakwethu. Nogcina ngokuthola imali ilwane lethu ekhanyile enhle kanje ngene ize niyithole ngani ngoba siyiphiwe nathi. Akufuneki into mayibolekiwe kuyisebenzise kabi ngoba uyathatha. Amazwi amalele lapho bakwethu kumele uqale wenze yonke lo process before unike omunye umuntu wakomunye umuzi imali. Umnike nje ukuthi uyamupha, yabo, ngoba ngeke idlozi lakho lithanda ukuthi uzophisa ngemali nje. Uthatha imali oyiphiwe idlozi uyosiza komunye umuzi abantu bakini baye bedinga. Bakwethu ke mina ngisazokwenza lezo zinto before ngiphi intombi imali. Seniyoxola, ngiyanithanda kakhulu ezweni. Ngifuna ukudlulisa lo myalezo nje ezweni.